Uthembekile uNkulunkulu wethu. Ebusuku akekho onjengawe. Singabalekela kubani masisuka kuwe. Impela kule conference kule ngqungquthela sizobala izibusiso ika 2025. Sizothi baba siyabonga uNkulunkulu wethu. Sibonga amagquma namathafa esidlule kuwo. Sibonga imlilo esingene kuyo sangasha. Sibonga ukuholwa uwe endleleni yethu yonke. Ekusuka uNkulunkulu wethu. Use me for your glory. Love your people through me, oh God. Heal your people through me, Jesus. Deliver your people through me, oh Father. Use me, use me, use me, oh God. May I decrease and you increase, oh God. And let your glory capture this place. May the portals of heaven open up. And may the heavens kiss the earth through this podium. My Father, may you send a certain rain, a cloud of rain, Nkulunkulu, yesibusiso esingavamile. Kule conference kulolu suku lwesihlanu ngosuku lwesihlanu. Nkulunkulu wethu, may you send the chariots of fire. I speak speed, I speak acceleration. May that anointing operate in this place. Remosali dakabali kadoya kele ora la kabaya zeli ada kado le skeribadi kadola ade angabingi umuntu ongena egula phuma egula ebukhoneni bakho. It is illegal, oh my Father. Paria kato kakate belia angabikho ngene swele Nkulunkulu ebukhoneni bakho namhlanje aphume saswele wena uyanelisa osweleyo. uNkulunkulu ngemsebenzi yakho uvela ngamandla phakathi kwabantu bakho, njalo uveza ubukhulu bakho phakathi kwabo. Angabikho ngene boshiwe aphume saboshwe ilawo maketango namhlanje ebusuku. Siyanqaba, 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 siyanqaba ukuthi kube khona ofike ethwelwe ephume esathwelwe yinkinga zakhe, kodwa wonke ozophuma kule ndawo. The anointing of this house will break the yoke of the enemy. And Father, be thou praised in the name of Jesus. Hallelujah. Ake sithi amen bazalwane, shayeleni uJesu izandla. Sisamile ngeenyawo zethu. Ngiyacela ukuba ngibingelele uBishopi, the angel of this house, a man anointed, called and sanctioned for Restoration and Worship Center International. Bishop BM Buthelezi sobaba walapha ekhaya. Ngicela nishaye kakhulu izandla simbingelela. Ngilekeleleni bafowethu nibingelele the bishop. Your grace muntu kaNkulunkulu. Siyathobeka kakhulu ukuba uvumela uNkulunkulu emthandazweni wakho nasekuhleleni kwakho neleadership yala ekhaya ukuba sibe semcabangweni wenu. Siyamkhola uNkulunkulu ukuthi unesizathu esingeze sasibona manje mhlawumbe, kodwa kusasa ama testimonies esizoba nawo azokwenza sibone ukuthi kungani uNkulunkulu asifaka kwikalenda na kwiagenda yenu yalomcimbi omkhulu kangaka, the Shakam Ebenezer Conference 2025. Glorify Jesus in this house. Sabingelela kanjalo ngibingelela befundisi balapha ekhaya Restoration Worship Center eMaritzburg, eThekwini, eStenga, Kamashu. Sengishiye yiphi konje khona indawo lele emakhaya aqhumisa amasonto akho. eGranscope. Ngiyababingelela abafundisi bawonke lawo mabandla ase Restoration namakhosikazi abo. Ngiyababingelela nabesifundisi namayeni babo. Ngiyabingelela befundisi nabangabi namuntu
egama lika Jesu. Sibashayeleni izandla bonke abefundisi. Cela ukubingelela i-leadership yala ekhaya ngokukhulu kuyithoba, elders and deacons balapha ekhaya ngiyanibingelela nonke egameni lika Jesu. Bafundisi abangama guest ka bishop asabe mentionile ela ngaphambili ngedlulisa ukubingelela acknowledging abazalwane engihamba nabo namhlanje. Ngicela ukubingelela obaba, ngibingelela omama, ngibingelela intombi, ngibingelela insizwa egameni lika Jesu. Ngicela ushaye ikhwela, ngicela ummemeze uthi hallelujah, ngicela ummemeze uthi amen. Ngicela akube khona into uyisho, ayibe khona into ozoyimemeza uyisho, ayibe khona into ozoyimemeza uyisho. Siyakhonza bafowethu, ayibe khona into ozoyimemeza uyisho. Aha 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 aha. Glory and honor to Jesus. Ngiyacela uba sihlaleni phansi. Nani nginifakile kuyintombi, mawumama ngikufakile komama. Hallelujah. Busa kimi moyo ngcwele uchichime busa kimi lezana kada moyo ngcwele uchichime busa kimi busa kimi moyo ngcwele uchichime busa kimi busa kimi lokhu Nkosi umkhuleko wami busa moyo ngcwele uchichime busa aya lokhu Nkosi umkhuleko wami strings kuphela mfowethu umbiyeke udrum moyo ngcwele moyo fumbele mnandi moyo ngcwele
Asiyazweni likaNkulunkulu. Allow me to title my message this evening, namhlanje ebusuku ngivumeleni ngisho noma ngiqambe this sermon ngithi angeke ngisuke. I will not be moved. I will not be moved. Cela uthinta umakhelwane wakho. Butoma usondele kwingilosi yami ithanda umsindo. Cela uthinta umakhelwane wakho umtshele thanda makhelwane. I will not be moved. Akakuzwanga ngicela ungizamele omunye ongapha uthi makhelwane ngeke ngisuswe. Hayi akakuzwanga uzama ngemumva uthi makhelwane ngeke ngisuswe. Ngeke ngisuswe. Hayi ngeke ngisuswe. Ngeke ngisuswe. Ngeke ngisuswe. Ngeke ngisuswe. Hayi angicela ungizamele omunye ongaka right uthi ngeke ngisuswe. Ngeke ngisuswe. Makukhona unethenda yokufunda iBhayibheli ngicela angizame Psalms 92, iHubo 92 verse number 12 to verse number 13. Psalms 92 verse number 12 and verse number 13. The righteous will flourish like a palm tree. They will grow like a cedar of Lebanon, planted in the house of the Lord. They will flourish in the courts of our God. Ngicela ungizamela mfowethu, ngizamela mfowethu. Ngizamela mfowethu. NgesiZulu ngizamela mfowethu. Olungileyo uyahluma njengesundu. Besenza njani mama? Akhule njengomsedari eLibanoni. Besenza njani uverse number 13? Batshaliwe endlini kaJehova. Ngicela ungithintele saduze kwakho uthi ngeke ngisuswe. I will not be moved. Batshaliwe endlini kaJehova ehe. Base bayamile emagcekeni kaJehova. Ngicela ukusubmitha leli verse lesibili. Isaiah 44 verse number 12. Mhlawumbe ingilosi yami izotholana neyakho mfowethu. Uthaneliswe osweleyo ungayi ube yitende ngwasetendeni. Yeka lento yamabhilidi phuma kuyo ngene etendeni. Aneliswe. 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 Oswele. Yo yeah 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 yeah. Yeah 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 yeah. Aneliswe. Aneliswe. Yeah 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 yeah. Aneliswe oswele. Ngifuna ukufunda ivesi elibucayi Bishop. Ngifuna ukufunda ivesi elibucayi, ivesi lami lesibili, ivesi elibucayi lele ngizolifunda. Isaiah 44 verse number 12. Ngicela ukuyifundela lona ngesiZulu. Bheka umkhandi wensimbi wenza imbazo. Asebenze emalahleni. Ayibumbe ngezando. Umkhandi wensimbi wenza imbazo. Asebenze emalahleni. Ayibumbe ngezando. Ngicela ungithinte soJohn ngeke ngisuswe. Ukhanda imbazo. Khona la uzongithola khona, sizoficana, khona la sizoficana khona maduze.
ngizama ukwenza lama submissions alama cases amabili bishop ukuze mhlawumbe ngibuilde ngawo icase yami namhlanje ukuthi why ngine verdict ethi ngeke ngisuswe, I will not be moved. Mawufunda iBhayibheli uGenesis 8 verse number 22 lithi as long as the earth remains, seed time and harvest time will never cease. Bese liyaqhubeka lithi day and night will never cease. Bese liyaqhubeka lithi summer and winter will never cease. Lithi ke iBhayibheli ngesizulu umhlaba usakhona isikhathi khona sokutshala nesokuvuna lithi ngeke siphele. Bese lithi khona ubusuku khona imini ithi ngeke kuphele. Bese lithi lona futhi iBhayibheli lithi kuba khona isama kube khona iwinter kuba khona ini ihlobo kube khona ubusika. Tshela umakhelwane thana onke amasizini ayafika kodwa onke ayadlula. Kunento ke engithunywa uNkulunkulu kuyiqaphelisa abazalwane ibandla lakhe. Angeke ngifuni ukuthi ngithi kulezi insuku ngoba kade lento lokho eyikhuluma kimi ngilokhu ngiyisho kubazalwane laba engikhonza nabo bayayazi. Uthi uNkulunkulu iproblem yethu mase sisindisiwe sesikholwa ukungazazi ikhathi. iBhayibheli lithi the sons of Issachar understood the times. Amadodana kaIsaka ayeyiqonda ikhathi. Kusho ukuthi khona isikhathi umuke wasiqonda isikhathi awuzukuyenza into yesinye isikhathi kwesinye isikhathi. Sanibonane Rouse. Sanibonane Rouse. Manje ke into engasihlukumeza Jero ukuthi uhamba ibanga elide noJesu kodwa ungayiqondi ikhathi kanti uJesu usebenza ngezikhathi. Uthi as long as the earth remains, uma lokhu umhlaba nje uba khona uthi ikhathi into kumele wazi ukuthi kuzoba khona ubusuku kube khona imini. Khona engikhuluma nabo sikwi conference kusebusuku kodwa khona sekuba kwi conference kusemini. Yingakho ke osemini kumele aqaphele ukuthi angahleki osebusuku ngoba nasebusuku uyeza imini kuye. So what made sons of Issachar to thrive, to be successful in life, is to understand the times. Uqonda ikhathi. Umuntu oyiqonda ikhathi awusebenzi ngezikhwepha. You don't work hard. You work smart because you understand the times. Uma kuyisikhathi sokutshala uyatshala ukuze ungatshali ngesikhathi sokuvuna. Ngoba ngesikhathi sokuvuna ngisho inhlabathi iyazi ukuthi ayikwazi ukuba nomanyolo ngoba kusesikhathini sokuvunya. Uzonqatshwa inhlabathi mawuthi uzotshala kanti kusesikhathini sokuvuna. Kumele uyiqonde ikhathi. Kumele uyiqonde ikhathi. Uzonqatshwa imvelo inqaba imvula ukunetha. Uzila ukudla imvula inganethi. Uzila ukudla imvula inganethi. Uya entabeni imvula inganethi. Uzwe kuthiwa khona uMajor 7 ngapha uye khona imvula inganethi kanti utshala ngesikhathi sokuvuna. Kumele uyiqonde ikhathi. How many of us walk with the Lord? Ibanga elide kodwa sigcina simthuka. Sigcina simamarisha, sigcina sicomplaina. Sithi uNkulunkulu mina kangizwa. Bangaka bethu abala awukho umthandazo wa626 sokudlulayo. Kodwa ubona ngathi uNkulunkulu kanti uphambanisa into zezikhathi. Ngesikhathi sokuthandaza wena wenza okunye, ngesikhathi sokwenza okunye wena uyathandaza. Kunento yala ekhaya evision kaBishop ethi work and pray. Akupraywa ngesikhathi sika work, kuyawekwa ngesikhathi sika work. Kuyapraywa ngesikhathi sika pray. You don't pray ngesikhathi sika work, you don't work ngesikhathi sika pray.
Thinte lo seduze kwakho thani ngeke ngisuswe. It is my plea kule conference ukuthi sengathi ungathandaza umthandazo othi inkosi mangiqonde ikhadi. Number 2, a principle ofana ukuyibamba empilweni. It is sufferings are part of your greatness. Inhlupho. Ngisho njani ngesizulu? Inhlupho ziyingxenye yobukhulu. Bangizwanga abazalwane. Sufferings are part of greatness. In fact, there is no greatness without a process called sufferings. Akekho umuntu ongaba nomkhulu, akekho umuntu ongaphumelela engadlulanga kwi-process ebizwa ngeinhlupho. Mthinti umakhelwane, thani kulendlela. There are sufferings. There are sufferings. Ungawubamba unyaka ubambe nesiga sawo bese uyakhohlwa ukuthi uzofika uJune ungase ufike nama sufferings. Angase kufika uAugust afike nama sufferings. Ngoba mawuke wenza njalo uzoba wokhomba indlela aphinda jiki. Ngifunda ivesi elibucayike. Funda ivesi elibucayi. Kodwa ngcono bangiqale ngasho. Leli vesi lithi bheka lithi umkhandi wensimbi wenza imbazo asebenze emalahleni ayibumbe ngezando. Uma ubona imbazo seyikwazi ukuyogawula izinkuni, seyikwazi ukuletha izinkuni eziletha ukufudumala. Mawubona imbazo esidayisa sitoli beyinani elithile, ngicela ukukhumbula ukuthi umbumbi wembazo uyifake emalahleni, angagcini ngokuyifaka emalahleni kodwa yakhe ngezando. Osanibonane Rouse. There is no greatness without sufferings. Abukho uphumelela ungadlulanga kwinhlupho zakhona. In fact, Bishop ngivumele ngithi, show me a great man that did not go through sufferings. I will tell you that man is not great, but that man is lucky. Niyahlupha nina nibona abantu abanenhlanhla bese nicabanga ukuthi baphumelele, kanti abaphumelele banenhlanhla ngoba akekho ophumelelayo engadlula. Mthinti umakhathani, you must go through sufferings. Ngizwakala ngathi ngumprofet of doom namhlanje. Kodwa it's okay. Uzongithanda ngelinye ilanga. Sufferings are part of your greatness. Every man in an assignment must go through sufferings because sufferings are just seasonal. They pass. Sufferings, they are seasonal. And everything that is seasonal, it comes to an end. Angazi Shakam conference izomemezela ukuphela kwayiphi suffering empilweni yakho. But I know that sufferings, they are for a time being. Or before sifike lapho, I know you will love me there. But before sifike lapho, let me show you there is no great man who has never gone through suffering. Do you want to be great in life? Do you want to be a great woman? Do you want to be a great man? You must go through sufferings. Sufferings. Uma ngiphikisa ngizokulandela uThomas abe ufakazi wami engimbeka kuqala ebhoksini angifakazela ukuthi there is a great man, his name is Jesus Christ. Wathi ngelinye ilanga kuye, wathi this man ekade engakwazi ukungena kuvaliwe kodwa wanele waba namanxebe ezandleni bamfice sengaphakathi baxakeka ukuthi ungene kanjani ngoba kangqonqozanga. Kanti ngesikhathi eshawa ngezipikili bemfaka amanxebe ezandleni la uThomas awathintayo kwakwakhiwa a great person. There is no great man without sufferings. Mawungiphikisa ngizokulandela uDaniel akuxoxele ukuthi uDaniel yena wake wafakwa emphandweni weingonyama. uDaniel yena wake before ahlala noKing Darius wake wafakwa emphandweni weingonyama. Uzoxoxela uDaniel ukuthi ngathi mangingena amabhubesi ahluleka ukungidla, amabhubesi avaleka imlomo. I went through sufferings kodwa ngathi mangiphuma kwathiwa kabongwe uNkulunkulu wakho Daniel. There is no greatness without a process of sufferings. There is no great man
ungiphikisa ngizokulandela uPaul noSila bazoxoxela kwincwadi yezenzo chapter number 16 ukuthi ngelinye ilanga safika eMacedonia sithi soshumayela basishaya basihlubula ingubo zethu basifaka ejele basishaya basihlubula ingubo zethu. We went through sufferings. Touch your neighbor and say, do you want to be great? Mbuzela umakhelwane, do you want to be great? Do you want to be great? Uyafuna ukuba mkhulu, uyafuna ukuphumelela. Mawungiphikisa ke kulungile, ngizokulandela mina. uShadrach noMeshach noAbednego bazoxoxela sake safakwe emlilweni obasweka sikhombisa sathi masingena phakathi kwase kukhona indoda yesine. We went through suffering. We went through sufferings. We went through sufferings. We went through sufferings. Safakwa phakathi emlilweni kodwa umlilo washa kodwa sangasha. Umlilo washa kodwa sangasha. Sawubona ngamehlo ethu umlilo asangena phakathi. Siwubonile ngamehlo ethu. Olamayana mana aneliswe osweleyo. Aneliswe. Bawucabanga ukuthi ngidlala ngawo ngizokulandela icase yes4. Angazi ukuthi ke umuntu ukholwa mase umnika ama case amangaki kanti. Kodwa ngakulandela icase yes4 umfana okuthiwa uJoseph igama lakhe ongaxoxela ukuthi ngakhula nabafowethu kuyimina omncane ekhaya. Ngakhula nabafowethu abadala okwakumele bangivikele, okwakumele bangidirect, okwakumele bangiprotect. Ngathi ngibahambisela isikhaftini. I went through. Mina ngakulandela uJoseph akutshele athi ngadayiswa abafowethu. Ubamba igqubu namhlanje ubamba igqubu lomuntu wakwamakhelwane owakudayisa. Hayi come on wena. Ubamba igqubu lomuntu wahlangana naye emsebenzini owakudayisa. Athi ngixoxele ngoJoseph wadayiswa abafowabo abadala kunaye because he had to go through sufferings. Let me be a devil's advocate kancane. Benze kahle bakudayisa so that you can taste sufferings. Benze kahle bakulahla so that you can taste sufferings, because you will never be great ungakazi wanambitha ama sufferings. Mhlawumbe ke isikhathi namhlanje kule conference yokuthi umxolele nowakulahlayo, umxolele nowakudayisa, umxolele owakubetreya, umxolele owakbackstabber, wakusiza so that you can be a great man and a great woman. Soxoxela uJoseph athi ngangicabanga sekuphelile, ngangicabanga sekudlulile ngesikhathi bengidayisa abafowethu ngithathwa ama-Ishmaelite aza yongifeka emzini kaPotifar. Ngafika emzini kaPotifar ngaba yisigqila ngasebenza khona. Ngangithi ke hayi sekuphelile kanti akakapheli kusazosuke uZuleika the queen, zosuka uZuleika the queen. Phela esinye isikhathi we go through sufferings, through temptations. Kanti likuphulela ibandla ukhona ozogcina ehambe nami kodwa la endlini. Sometimes we go through sufferings through temptations. Kunama temptations anzelwe umfundisi umbuyasi ukuthi udlule kule period, kule process yama sufferings. Bishop, akekho umuntu dangerous njengomuntu oqhamuke esehleli phezulu engakwazi ukuhlala phansi. Nasesontweni nje ubombona umzalwane ongakaza ashumayeze umuntu afike esontweni ngenxa yakhe. Ngithi mina umzalwane ongaza meme umuntu esontweni udangerous. Udangerous.
ngoba ngaxoshela bonke abakhona esontweni ngoba yena akabazi ubuhlungu bokulanda umuntu amlethe ngaphakathi. Awusanibonani ehouse? Udangerous umuntu ongakaze adlule kuma sufferings. Into emenzama epulpit athuka abantu abatshele ngokwahluleka kwabo ngoba akakwazi ukubalanda bese kwahlulekeni kwabo. Ubabona sebebekwe phambi kwakhe wacabanga ukuthi ama punching bags akhe. Awabangizwa laba bantu kule conference. Cela ukupostola ke kancane. Cela ukupostola ke kancane. Ungavumi ubishop akunika ithuba kule pulpit. Ungabazi ubuhlungu bokulanda umuntu esebutshwaleni, ungabazi ubuhlungu bokulanda umuntu esebufebeni, ungakwazi ukulanda umuntu. Uzosuka ube inkinga eRouse sothi siyabakha wena ububabulala ngoba awubazi ubuhlungu bokuyobalanda. Noma ungaphiswa kanjani iverse livume liqale likusebenze wena. Ngalokupostola kule conference ngapostola bishop, ngapostola bishop. uJesu makahlangana nalomfazi lo waseSamaria, umfundisi wami emfuleni lapha yani, uyabona lapha emfuleni lo mfazi lo waseSamaria. uJesu mayihlangana naye uthi ukuba ucele kimi amanzi bengizokuphuzisa. Bese ethi emfuleni wakho iyeke labo usuyijahile ukuthi wamtshela ukuthi naleyo nayo awuna lo mfazi ayikho into okufeba yenza wenza lento yakho nje nawe ukuthi uyadate uhluleke uzama omunye uhluleke uzama omunye uhluleke uzama omunye ayikho into entsha yayenziwa lo mama ile nawo ke wayizama ula isonto nje khona ukubreak inhliziyo yobuthi uyazama kwahlulekeka usulana ke manje nakhona khona umayile nje njoba sila manje asiyeke le ndaba yokuthi silwe nomama silokho silwa nomama waseSamaria ngento engathi shu. Ngapostola la endlini awuthinta umakhelwane thana angeke ngisuswe. I will not be moved. Ayangizwa nithanda I will not be moved. Ngeke ngisuswe. uJesu ukhuluma isimanga uthi ukube uceleka imamanzi bengizokuphuzisa. Bese ethi eswini sakho emva kokuthi wena wenze njani ubani uqala ngokuphuza uwe. Bese ke eswini sakho kuma kugobhoza ini imifula. Njalo ke makunemfula kufanele ukuthi kuphuza abanjani abanye abantu ngoba kukhona ini imifula. Angisho futhi lento nizongizwa awuthi ngizama abangapha. Makunemfula kumele kuphuze abanye abantu ngoba sekunani kunemfula. Kodwa aqali kube nemfula qala kuphuze. Qala kuphuze wena. Manje ke si generation embi engafuni ukuphuza. Kodwa sifuna ukuba nemfula yokuphuzisa abantu. Kodwa thina singafuni ukuphuza. Siyafuna ukuba leader kwi-intercession. Kodwa thina sifuna ukuthandaza masisodwa endlini. Siyafuna ukuba shumayeza. Kodwa thina sifuna ukushunyayezwa. Fanele iqale kimi ngaphambi kubantu. Yejero siyafuna ukubanikelisa kodwa thina sinikele. Bafundisi bami siyafuna ukweshuma kodwa thina sikhiphe. Uthi uJesu ubani okumele aqala aphuze. Ubani okumele aqala aphuze. Lift up your right hand uthi in this conference may I drink first. Hlalani phansi bazalwane. Hlalani phansi bazalwane. Sakhula sihlabelela bishop. Sithi mayiqale kimi imvuselelo. Sasisho njalo thina. Sithi mayiqale kimi. Amen. Sasithi thina mayiqale kimi imvuselelo. Bese kuyima sithi sivu.
uphuze wena bese kuba nemifula ke gobhozayo ephuzisa abanye abantu. Awuqali indumiso ngoba usuphethe imic. Iqala kuwe usahamba endlini usageza usagqoka ikuhle ngaphakathi uyizwe ingoma. Uma ingaqalanga kuwe uzoma la lokuthi bazalwane phamisana izandla yini nidla ama Kellogg's ngenze izingane sedelele mase lithi worship nidla ama Kellogg's izandla zangaphakama phakamisana izandla. Hayi ayiphakami kithi ngoba nakuwe ayiphakamanga uwedwa. Ilamani kada balisa da kado ilakata paridakata korimasa litakata koniteshiwa umprofeti kulo mama ngazi ngiyapho bishop ngiyazwa kodwa ukuthi ngiya-offrempa kodwa koniteshiwa umprofeti kulo mama. Lo mama masebuye nezitsha sayibolekile uthi umprofeti vala umnyango, uthi vala umnyango bese uyaqala uthela amafutha. Imirekhi yamafutha yenzeka phambi kamama abantu bengekho. Kukhona umama, kukhona izitsha, kuvala umnyango. Qala kimi yahluphe yakho ngoba ifuna ukwenziwa makukhona abantu kodwa ayikwazi ukwenzeka usavala eminyango. Wena phela ngisho uyathandaza entabeni ufuna ukuba ku live kodwa uthandaza ngoba into yakhe ayikwazi ukwenzeka uwedwa. Umkhandi wenzimbi wenza imbazo ayidlulise kumalanga bomlilo bese yayakha ngezando. Khona izinto ezenzeka sivale eminyango kanti umkhandi wensimbi wakhe imbazo. Khona ezenzeka abantu singabaxoxeli kanti umkhandi wensimbi mahaya awumthinta uthi ngeke ngisuswe. I will not be moved. Uyabona ke uJoseph ngesikhathi ehleli noZuleika tshela umfana wami wena uZuleika umazi yellow bone idonsi ipika donsi caravel. uZuleika maye chazwa igama lakhe lisho umuntu osifazana omuhle ofair in complexion yellow bone bese lithi ome kahle. So ke mcabange ukuthi wayidonsa icaravela donsa bese lithi uZuleika wafuna uJosepha kanti kwakhiwa imbazo, kanti kwakhiwa imbazo. Umkhandi wensimbi wakha imbazo wangena uZuleika usuku lokuqala wathi Josepha ngizame. uJosepha wathi cha. Waphinda ngosuku olwesibili. Uyabuka nje wena, buka wena nje usawiswa ama brown bone. Buka uJosepha makwakhiwa imbazo kulethwa yellow bone. Wena uwisuzuwiswa nje abamisiswa kwama China. Kodwa buka uJosepha walethela donsi caravela ngosuku lwesibili wathi no kanti kwakhiwani umkhandi wensimbi uyayakha imbazi. Kwawusuku lwesithathu no ukuthi wena ufuna si understand kanti lento ayiqali ngawe.
khona bake balethelo kwangempela kwangabalingo kwangempela buka nje wena ulingwa yilutho khona balethelo kwangempela salaza liphele nje ibandla lika Bishop ulibhuqa nje hamba ulingwa yilutho khandi wensimbi wenza imbazo ayisebenze emalahleni wabuya kwesithathu hlalani phansi bazalwane bami it's okay hlalani phansi it's okay wabuya kwesithathu uZuleka bese lithi mayesebuya kwesithathu uJosepha wabona lena ayisalokhu iphikwa ngomlomo ngoba imbazo mayakhiwa iphinde ifakwe emalahleni waweza uJosepha amalahle ukuthi namhlanje ayamshisa akusaphikeki ngomlomo amalahla ayamshisa phela kanti ngubulana amalahle ayamshisa akusanqabeki ngomlomo bantu bami uma amalahle uwezwe eshisa aqali ngawe noJosepha akamshisa wahluleka ukunqaba ngomlomo manje wena usuku ucabanga lento iqale ngawe ngoba uyi2000 lento indala kunawe noJosepha amalahle akamshisa umkhandi wensimbi wakha imbazo ayifake emlilweni kunezinto oyifakwe uNkulunkulu kuzo ongafakiwe kuzo uSathane kunemililo ongafakiwe kuyo uSathane kodwa ufakwe kuyo uNkulunkulu manje ke noma ungayibhinda mawufakwe kuyo uNkulunkulu ayibhindeki ngisho mina ngicanga ma uyozaca ube usize 28 uzila ukudla ayibhindeki umkhandi wensimbi wakha imbazo sanibona neRouse athi mayemshisa amalahle esefakwe emlilweni uJosepha sebuye kwesithathu uZuleka ngalolanga wayesecobezela kakhulu lithi wabaleka uJosepha wenzani bantu bami uJosepha wenza kanjani lento yokublock umuntu istyle esidala siyithatha kuJosepha masuzwa amalahla yakushisa ngiyakhuluma esontweni kanti nina bengifuna ngikhuluma ngezitrato zegolide na ngithi mina namhlanje umuzwa amalahle baleka ublock udelete uJosepha wenzani awuthinto seJosepha thani ngiyabaleka mtshele thani ngiyabaleka thani inkinga yami ukuthi angifuni ukususwa hayi aningizwa thani inkinga yami ukuthi angifuni ukususwa mtshele thani njengoJosepha ngiyabaleka umzalwane onezindaba esontweni ngenzani umzalwane ohlala ehlebe leadership ngenzani umzalwane ohlala ebala ngenza njani nginjengoJosepha ngenzani ayikho into emnandi njengeindaba nina phela nisindisiwe mina ngisindisiwe kodwa nina nisindisiwe nina mina ngiyayazi impilo ayikho into emnandi njengeindaba yabona ke uma usukuleyo level indlela yakho yokubaleka akukona nje kuphela ukublocker uyidelete wenzele ubuthaka bakho bokuthi wena ozoyifonela bangizwile nabazalwane phela kuyenzeka ukuthi uyiblock ungayidelethanga so uyabona uma uyiblock wena kusho ukuthi uyena ongakwazi ukuthinta wena kodwa wena unjani yakwazi ukumthinta manje masukubona lobu buthakathaka bakho baleka susemalahleni baleka vele wenze njani
delete. Yabona ke lapho ubaleka isiZulu. Lalela ke, ungagcini ngenamba, ungene ku social media. La ngiyabonga mntanami, wenze njani? Susa. Ukuze noma uvuka ubuthakathaka obunjani. Uthi uyamcinga umtholi, uthi uyamcinga umtholi, uthi uyamcinga umtholi. Wenza njalo uJosepha wabaleka, washiya ibhantshi wacabanga ukuthi sekudlulile. Kanti the great man must go through sufferings. The Bible says wafika uZuleika wamcebe endodeni yakhe wathathwa ecabanga sekungcono kanti useyofakwa ejele. Uthe mayisefakwa ejele wahlala khona ejele. Ejele wafakwa engakwazi ukuchaza amaphupho. Ejele wafakwa kade ke waba nephupho walixoxela abafowabo engakwazi ukulichaza. Ejele wangena eke waba namaphupho azaba amabili wahluleka ukwachaza wangena yena ejele kodwa wanele wangena ejele. Oh, sufferings, they are a process that make us great. Wanele wangena ejele nanga umbhaki wezinkwa uphupha iphupho ubani olichazayo uJoseph lo bengakwazi ukuchaza amaphupho umeseke wangena ejele. The sufferings they build a man to be a great man. Sufferings they build you for your purpose. Wangena umphathi sitsha wamchazela iphupho baphuma bonke mabefika kuFaro. uFaro wavele waphupha ngoba when you are ready for greatness angithi ngitheke sufferings they are seasonal. Sengiyavala nje vele sondele kimi mfowethu. Sengiyavala nje. Ngitheke sufferings they are seasonal. Sufferings they are ngicela ungithinte lo sethu they are seasonal. Yini inkinga yami isingisini bafowethu thanini they are seasonal. Bishop ngiyamazi phela isingisi uyasikhuluma nje thanini they are seasonal. Sufferings are seasonal. Because they are seasonal. Kufika isikhathi sokuphela kwawo. Ngicela ubuke mangabe sephela. Ngicela ubuke mayisephela. Lithi iBhayibheli inkosi yaphupha. Inkosi yaphupha. Kanti hayi ngoba inkosi iphupha ukuphela kwesizini yama sufferings. Hallelujah! Ngicela ukumemezela kule conference inkosi izophupha. Lento yokuthi inkosi mfundisi umkhize kusho ukuthi a person of high stature, a person of authority, a person in high ranks uzophupha. Kanti kuphela isizini yakho kuqedwe isizini yakho yama sufferings. Kuvele kuyohlushwa umuntu ophethe oyiCEO, kuhlushwe umuntu oyimanager, kuhlushwe umuntu ophethe somewhere. Ahlushwe yahlushwa inkosi ngephupho ebusuku. Yahlushwa inkosi ngephupho ebusuku yathi yalala. Yahlushwa inkosi ngephupho ebusuku yathi yalala. Yahlushwa inkosi ngephupho ebusuku yavuka inkosi yathi ubani ongangichazela leli phupho. Lithi Kabhera wayesemkhohliwe uJosepha ngoba nayo lento yokuthi bamkhohlwa mase bephuma ejele eJero ingoba abantu kuyimvelo yabo ukukhohlwa. Ngizothandaza la endlini ngoba sengifuna ukuthandaza. Kuyimvelo yomuntu ukukhohlwa. Manje ke wena nje ubusabamba amagqubu ukuthi uLoslina lokhu wamenzela ukuthi akaphindanga wasondela eduze kwami kodwa mina engamfaka. Uthenthe wasesengenile wangikhohlwa. Kodwa yimina engamfaka. Ingoba umuntu yakhohlwa. Ngicela ukukusiza namhlanje khona uzoxola. Umuntu uyakhohlwa. Futhi umuntu okhohlwa yilowo omenzele. Ngisazophinda ngivunyela ukubuya la. Ngeke ngisaphinde ngibuyiswe. Ngeke ngiphinde ngibuyiswe la. Ngiphinde ngisho uBishop. Abantu bonke abake backstep empilweni yakhe abantu wakwabasiza. Labo ongakazi ubasize abakaze bakwenze lutho.
Ingoba kusemvelweni yomuntu ukuthi umuntu uhamba akhohlwe. Ingakho uDavid ethi mbonga uJehova mphefumulo wami konke okuphakathi kwami makubonke mina bese ethi ungakhohlwa uyitshele yedwa ehleli yedwa ngoba inkulu indaba yenzeka mangabe uhleli wedwa uzitshele yedwa uthi mphefumulo wami ungakhohlwa imisebenzi yakhe yonke yomusa akwenzele yona ngoba umuntu okhohlwa umuntu oke wamenzela. Awusanibonani kwi-conference? Ake nithi amen kwi-conference. Ake nithi amen kwi-conference. Umuntu ozokhohlwa umuntu oke wamsiza ebhala i-exam, wamsiza waba u-study partner kodwa uyena ozokhohlwa. Ingane kaMabiyela ngaba yikho la ikhona ukuba isizwanga uwena kodwa namhlanje ukukhohliwe. Ngoba kusemvelweni yomuntu ukhohlwa. Namba abantu bengiphikisa nje kanti anibaboni laba bakwaIsrael baqeda ukuwelisha ulwandle olubomvu baze bacula bathi ihashi nenkoli yalo uliphansi lolwandle Ebeneza kusho abantu bacula ngamasoprano bethi bewela ulwandle olubomvu bacula ngamasoprano kodwa bathi mangabe sebedlule ehlane bakhohlwa ukuthi khona oke wabawelisa. Sizokwenzani kule conference? Sokwenzani kule conference? Kule conference kuza abantu abangakhohliwe. Ngoba abantu abakhohliwe kumanje abekho kule conference. Phela ngithi mina la iRouse khona wake wafika exakekile. Kodwa ukhohliwe ingakho engekho. Ingakho mongasombuzo awukho ngani kwi conference ingoba ukhohliwe. Ukhohlwa ukuthi uke wamenzelani uNkulunkulu waseRouse. Ngisathandeki ke manje ngiyakwazi ukuzizwa. Qale kumnandi ngisathandeki nje manje. No lalela ngikutshela isizathu phela esizokwenza kusasa uma silethe appreciation ka Bishop eyakhe ingekho ingoba ukhohlwa ukuthi kwalowo umsebenzi wawuthola kuthandaza yena. Musukwenza ngathi awungizwanga. Uqambela uMajor 1, uqambela uMajor 7 akuyena uBishop. Walale engadlile ethandazela wena. Wena wathola umsebenzi kodwa ngoba usukhohliwe. Kusasa uzoba ungekho mase kulethwa imvilophu. In fact uzoba unamavesi amaningi abuzayo sikwenzelani. Ngoba ngicela ukuchaza ngoba umthetho omdala umthetho kaMose ngithe mangabe ngifunda abaLeviticus ngayibona lethu thi lento yayenziwe eThempelini la ngaphandle. Awuvuna amavesi masukhohliwe. Unama exegesis masukhohliwe. Unama out of context masukhohliwe. Ngoba umuntu njalo uyakhohlwa. Le ngakithi emahlabathini ngezwe amabhinqa mina amabhinqa ngeke ukuthi usindise uhlulu amabhinqa. Le ngakithi emahlabathini khona amabhinqa. Athi kubonga okuncane kubonga okukhulu mdana kuyabonga. Kusho amabhinqa. Uyabona nje akuculeki ngoba uyikholo ubona ngathi nginikhiphe esontweni nje manje anisekho kumoya. Usuzwa ingilosi sinishiya ke yavele yahamba ingilosi ya wenzani ke manje yavele kwahamba ingilosi ngithi mina amabhinqa yazi ukuthi kuyabongwa. Usindisiwe noReka Bashanta kodwa uyakhohlwa. Khohlwa njengabantwana bakwaIsrael bedlula olwandle olubomvu. Kwangena inqola kwangena inkwelu phakathi. uMose ebavulela ulwandle uLahani Masaya walivula ulwandle namalima akhe. Kanti ngenzi yaphi manje ngiyaphi lapho walivula ulwandle uMose namalimi akhe. Walivula ulwandle uMose enamalimu akhe. Bangacomplaina ngamalimi kaMose ngesikhathi esabavulela ulwandle. Bangasho lutho ngamalimi kaMose esabavulela ulwa kodwa banele bawela bakhumbula ukuthi uMose unamalimi. Sharimata kapa retekepa solidakada. Ubezwa sebehleba wemzala uyizwileni indaba zakhe kodwa esavula ulwandle bonke babewela bethi ihashi nenkweni yakhe uliphonsile olwandle.
Mtshele sethana umuntu uyakhohlwa. Mtshele thana umuntu uyakhohlwa. Akukhulume naye mtshetshe umuntu uyakhohlwa. Ngicela usuke ungitshele lo ngaka ka right wakho. Uthi mfowethu umuntu uyakhohlwa. Kodwa wena ungakhohlwa. Awusuke ungitshele lo kwa left wakho. Uthi umuntu uyakhohlwa. Kodwa wena ungakhohlwa. Hlalani phansi bazalwane bami. Umuntu mayisekhohliwe ukhumbula ukuthi uMose unamalimi. Umuntu mayisekhohliwe ukhumbula ukuthi uMose uthatha umfazi obengamela mthathe. Sekhohliwe. Hayi phela mhla wabezwa nje baqala bakhuluma ngoMose wenu. Wokwazi usewuhleli nesicuku esinjani. Sikhohliwe. Wabezwa nje bekhuluma ngoBishop. Wokwazi engihleli nabantu abanjani lapho. Manje wena fanele wenze njengoJoseph wenze njani? Cela ukuthandaza. Olungileyo uyohluma like a palm tree. They will grow like a cedar of Lebanon. Batshaliwe endlini kaJehova. Mase kuphela suffering yakho uyahluma njengomsedari waseLebanon. Lento yokuhluma ayibisenziwa uwe. Kasho limaya kade parali kada. Lento yokuhluma njengomsedari waseLebanon ayibisafuni ikhwepha zakho. Kusuka sekufika isizini yokuhluma. Kodwa ke manje isizini yokuhluma ngicela uqaphele kuthiwa ifikela laba abatshaliwe endlini kaSomandla. Abanjani abatshaliwe endlini kaSomandla. Erimala na manaya. Elimana na maya. Ilana na manaya kana. Ilelelelele mana yakadaya. Ifikela abatshaliwe endlini kaSomandla. Ulaya manaya. Kwasho ukuthi uJoseph utshaliwe kuSomandla. Noma esejela kamthuku uNkulunkulu. Noma edlula kuma sufferings akamthuku uNkulunkulu. Noma edlula kuma sufferings akamlahla uNkulunkulu. Noma edlula kuma sufferings akafuna abanye oNkulunkulu. Noma edlula kuma sufferings akabheki inyanga zangakubo. Tshaliwe endlini kaSomandla. Ilaya manana namaya nahaya. Baphumelela abanye angaphumeleli kodwa utshaliwe. Tshaliwe endlini kaSomandla. Tshaliwe endlini kaSomandla. Badrive imoto yena engayidrive. Athi ngeke ngisuswe. I will not be moved. Bashada ngashada. Ngeke ngisuswe. I will not be moved. Tshaliwe endlini. Utshaliwe endlini. Ulaya maya kadabaya. Yanqaba ukususwa inhlupho. Yanqaba ukususwa ucindezelwa. Yanqaba ukusuka. Nejele ngifakwe kulo ngiyanqaba ukusuka. Noma ngafakwa ejele ngiyanqaba ukusuka. Noma ngadabula emlilweni ngiyanqaba ukusuka. Seasons are temporal. My pain is for a time being. Tshaliwe endlini kaSomandla. Ngitshaliwe endlini kaSomandla. Umuntu otshalwe endlini kaSomandla
bangangena bonke bangene baphume bamshiye. Ngeke ngisuke kuye, ngeke ngisuke kuye. Yesu Njengesihlahla esitshalwe ngasemfuleni. Ngeke ngisuke. ngeke ngisuke. Baqashwe, ngingaqashwa. Bapromote, ngingapromote. Uma ngisuka ukuwe, angisuka kuwe Jesu. Lina maya mahaya. Ngizomemezela the season yokuthi kuphelile ukuhlupheka kwakho, kuphelile ubuhlungu bakho. Kodwa utshaliwe yini endlini ngaSomandla? Tshaliwe yini? Tshaliwe yini? Noma maqhamuka abane solution eseduzana ugijima uye khona. Kwaphupha inkosi ngoba khona umuntu otshaliwe. Ezulwini kwathiwa ngeke kulunge lo muntu utshaliwe. Kakwazi ukuhlala ejele isikhathi eside akakhishwe. Kodwa kumele kuphuphe inkosi. Cela umemezela kuzophupha inkosi. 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 Wena kumele uhlume ngoba utshaliwe. Awutshaliwe endlini kaSomandla. Kwaphupha inkosi yahluleka ukuchaza iphupha simeni ngenyawo. Ilaya manaya, ilana manaya, ulana maya heya, ulana maya heya. Indawo yami yokuphephela. Indawo yami yokuphephela ngeke ngisuke kuwe. Bathi mayiphupha inkosi bakhumbula nabe bese bekhohliwe. Because when your time of set favor has come, when your time of sufferings have come to end, when the season of ending your sufferings, ngisho abakhohliwe wena bayakukhumbula. I just spoke prophetically in this house. I know I just spoke prophetically in this house. In this Shakam Ebenezer conference, the Lord is ending the season of suffering rouse. Nabakhohliwe bazokhumbula. Jesu uyindawo yami yokuphe. Ezulwini kwathi ukhona umfana ungasukile noma esesejele kodwa akasukanga. Nkosi mayiphupha ithunywa abesezulwini abenza iphuphe. Ngoba ezulwini abayisweli isolution yakho. Isizathu ucabanga ukuthi kuphelile ngawe ngoba ingqondo yakho ifike la kuphela khona. Kodwa ezulwini abapheleliwe. Phinde ngisho isizathu ucabanga ukuthi kuphelile imali zakhe ayihlangani ngoba ingqondo yakhe ifike la kuphela khona. Kodwa ezulwini abaphelelwe. Ezulwini banamacebo. Namacebo amahle ngawe. Amacebo okuniphumelelisa. Amacebo okunika inhlanhla, hayi amacebo okunibulala. Ezulwini banamacebo. Hallelujah. Ezulwini banamacebo. Ukhumbula uBukabera. Zomemezela leyo season eRouse kule conference ka 2025. Season yokukhunjulwa abakhohliweyo.
isizini yokuphupha kwenkosi ukuze wena ukhishwe kwijele okulo. Bishop, January, first Sunday of January khona bayobefakaza ngenxa yale nto engiyikhuluma namhlanje. First Sunday of January 2026 khona bazobefakaza eRouse. A season has come to an end kulawa abatshaliwe endlini kaJehova. That is why in a church these days, in a universal church, in the body of Christ these days, people have been struggling financially. Ebandleni kaKristu bekukhona i-financial struggle kulezi insuku. Ebandleni kaKristu bekukhona i-struggle psychologically. Too many stresses, anxiety and depressions. It has been happening in the Church of Jesus Christ. Kuleli bandla bakhona bacabange kaningi. Khona bebacabanga kaningi uyibulala, khona bacabanga kaningi ukushiya uJesu, khona bacabanga kaningi ukuyeka ukukholwa. Khona abanye abathe uJesu ngeke ngimiyeke kodwa ngizohlala endlini. Because it's a season of the church. But the Lord Jesus Christ is saying it has come to an end kulabo abatshaliwe endlini kaSimakade. The season of suffering is over. The season of suffering is over. The season of suffering is over. And this is what God is doing in this time and season. He's starting to make a shift. Ukuthi abantu babe nobufakazi hayo obuyimediocre. Ubufakazi bokuthi uthathela wakubeka la. Akazi ukukususa la kubeke la, akususela akubeke la, akususela akubeke la, abe nobubele. Uzokususa la. Akubeke la. And this is how I close my case and make my submission. Joseph wasuswa from the jail to the palace. Now this is why I know ukuthi sizosuswa la, siphonswe la. Ngoba wakhishwe emgodini, wabekwa phezulu. Wakhishwe kuboshweni, aya, wahlaliswa phezulu. Umizulu likhokha likhokhela ama sufferings akho. Le likhokha liphuthumisa isikhathi. Ali ana maya. Umizulu selikhokha likhokhela ama sufferings akho. Liphuthumisa isikhathi. Kuba ngiyazenza ngabe ngiyeke ukukhuluma ngaba seBhayibhelini ngikhulume ngokuqalunga iEmp. Umizulu likhokha likhokhela ama sufferings akho. Yonke into yakho iba nespeed. Lithatha la. Lithatha la. Njeke lento engishumayela namhlanje ngaqale ngayiphuza. Ngakho ngikwazi ukukuphuzisa yona. Cela ukuphendula mntana mayikho inyoka. Inyoka iwuhlala emzini kaJehova. Mntana mayikho inyoka. Inyoka ukuhlala emagcekeni akhe. Bese yakuhlumisa njengomsedari waseLebanon. Akwenza uqhakaze like a palm tree. Ayikho inyanga. Azikho ingcabo zalokho. Ayikho into ekhothwayo ke leyo nto. Azikho into engezezeqwayo ngalokho. Ayikho impepho eshunqiswayo ngalokho. Ukuhlala emagcekeni akhe. Ngoba wakhe imbazo ayakhe ngamalahlo omlilo. Ayakhe ngezando kodwa yona imbazo. God bless you. I love you. Ingayapi Mangisuga Mangisuga kuwe Jesu.
Russia shall flourish like a palm tree. The Russia shall flourish like a palm tree. The Russians shall flourish. Aya, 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 iya, aya. Amakhelwe, ay, abatshaliwe, ay, endlini kaJehova. Jesu, Tawo yami yokuphela ngeke ngisuke kuwe. akushodi imbeleko kuwe, kushoda ukuthi utshalwe. Hallelujah. Kushoda ukuthi utshalwe. Jesus. Awudingi isibongo sakini, Hallelujah. udinga ukutshalwa endlini kaSimakade. Tshalwa, tshalwa, tshalwa. Angeke ngisuke kuwe. Shabrapaya labahaya bahaya. Urala tapati kataya. Rapoko Silene kanabosha idahaya. Ilaina kanamani. Takapratoko Sureke parika. Rapo shampakatarara masaya. Iparako santo kotorodobo. Shampakarapaya. Tawo yami yokuphela. Tshalwa. Angeke ngisuke kuwe. Shaparapakataramasetekepererebe. Uthi Paul yini engangisusa Hallelujah. endlini kaJehova Hallelujah. othandweni lwakhe. Uthi indlala ngeke, Jesus. ngeke, Angeke ngisuke kuwe. uthi ukucindezelwa ngeke, Angeke. ukweswela ngeke, Angeke. ukugula ngeke, Angeke. ukungabi namali ngeke, angeke ngisuswe. I shall not be moved. Shapayarabaya. Ngeke ngisuke kuwe. Ndawo yami yokuphephela. Dwala lami lokuphephela. Qaba yami yokuphephela. Bazalwane, ake sivule umlomo ke sithandaze sonke. Apostoli ngiyacela ukuthi ubuye uze phambili. There are people abathi they are suffering zendlula kuona. But I need you Jesus. Ukuthi la sabulama safu ngasanyakaza umuntu ngasaphuma umuntu. But those abathi I need the hand of God upon my life. There are situations engendlula kuona in my life. Just run. I don't know what will happen, but Anamaya koshataya libaba basaya. Apostol ngicela ubabeke izandla, ngicela ubabeke izandla. Unamaya kashataya. Oh God, oh God, oh God. Henana mama maya. Koshara padaya daya. Uraya mayana yana. Kulaya manayana. Ilana mayana. Touch the atmosphere for me. Same song. Ulana na mayaka. Ooh. Uyindawo yami.
ngeke ngisuke kuwe, ngeke ngisuke kuwe. Jesu uyindawo yami, ungumthunzi wami, lapha engiphephela khona. Uyindawo yami, ungumthunzi wami. Hallelujah. Uyindawo yami yokuphephela. Angeke ngisuke. Shapaya, uyindawo yami, ungumthunzi wami, yokuphephela, yokuphephela, yokuphephela. Angeke ngisuke kuwe. Uyindawo yami, ungumthunzi wami, wokuphephela, lapha engiphephela khona, lapha engiphephela khona. Angeke ngisuke kuwe, ngeke ngisuke, ngeke ngisuke kuwe. Angeke ngisuke kuwe. Uyindawo yami, ungumthunzi wami, wokuphephela, wokuphephela, wokuphephela. Ngeke ngisuke kuwe. Angeke ngisuke kuwe. Angeke ngisuke kuwe. Jesu ndawo yami yokuphephela. Angeke ngisuke kuwe. Angeke ngisuke kuwe. Angeke ngisuke kuwe. Jesu ndawo yami yokuphephela. Angeke ngisuke kuwe.
kuwe. Shaya. Angeke ngisuke kuwe. Jesu. Yawo yami yokuphela. Angeke ngisuke, ngeke ngisuke kuwe. Angeke ngisuke kuwe. Uyindawo yami yokuphephela, yokuphephela, yokuphephela. Hayi angeke ngisuke kuwe. Ngeke ngisuke kuwe. Yawo yami yokuphephela. Mthunzi wami, dwala lami. Hayi angeke, hayi angeke, ngeke, ngeke, ngeke. Angeke, ngeke ngisuke kuwe. Jesu, yawo yami. Ngeke ngisuke kuwe. Ngizinikela, ngizinikela, ngeke ngisuke kuwe. Angeke ngisuke kuwe. Yawo yami yokuphephela. Yokuphephela. Ngeke ngisuke kuwe. Ngeke ngisuke kuwe. Mina ngeke ngisuke kuwe na Jesu. Hallelujah. Yawo yami. Phamsi izandla zethu siphamisele phezulu bazana simile ngenyawo zethu. Want us to open our mouth just for 1 minute. Open your mouth and begin to thank him. Cela uvule umlomo wakho umbonge for such a powerful message like this one. Wherever you are, just open your mouth and pray. Thank him. Everyone is praying. Everyone is thanking God. Lord God Almighty, we thank you. We give you the praise. We give you the honor. We give you the glory, Lord Jesus. There is no one like your Father. Tonight,
kule conference uNkulunkulu wethu onamandla onke uthi sakhiwa ama sufferings, sakhiwa ngama test, sakhiwa ama circumstances esingena kuona, sakhiwa ukufakwa emlilweni ukuze sibe abakhulu, abantu abahlonishwayo nezulu libe ne trust on us. Thank you, Father, for such a message like this, God. Esigxilisayo kuwe ngeke sisuke kuwena ngoba sitshaliwe endlini yakho. Siyabonga baba wethu onamandla onke, ukhuluma onjena ngeke akekho noyedwa okhona la emhlabeni ongakhuluma ngalolu hlobo. But wena uNkulunkulu ukhuluma kithi njengomzali. And baba sithi ake sibonge kuwe for that. Sithi uNkulunkulu ake sibonge kuwe ukusenzela umuso ongaka kule conference. You are taking us back to our position where we get strength. Lasithola khona amandla egameni lika Jesu Kristu. Okhulume ngayo umpostoli namhlanje emgcwalise kakhulu. Baba wethu onamandla onke, lokho akuthulule kithi makufinyelele emhlabathini impela yi umhlabathi ovundile lo. Siza kulonda uNkulunkulu wethu onamandla onke ukuze kusasa sikhiphe zona lezi ikhali enqolobaneni yethu. Sibhekana nanoma ngabe isiphi isimo esingama phambi kwethu. Ngoba wena uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu osihlelela kusingakafiki kulokhu isithe sithi sikuplanile. Thank you, Father, for what you have done tonight. We give you the praise and the honor in Jesus' name. Ake shayele uNkulunkulu izandla phezu kwamakhanda. Let us give him praise. Ake sishaya izandla phezu kwamakhanda. Ngicela shayele umpostoli uLungi the apostle uNkulunkulu indlela amsebenzise ngayo. Ake sishaya izandla phezu kwekhanda ebusuku namhlanje. Hallelujah. Ngicela senze kanje bazalwane, impostoli siyabonga. Siyabonga, what a night. Ngicela ubambe imali yakho yokubonga, umnikelo wakho wokubonga. Bese niyakhumbula ama envelope ayizola abuya namhlanje. Ngicela uyilethe kumina esandleni envelope ngesikhathi ulethe umnikelo wokubonga. Sonke size silethe umnikelo wokubonga egameni lika Jesu. Let us come in the name of Jesus Christ. Bese uphatha le envelope ugijima nayo uyayiletha kumina. In the mighty name of Jesus Christ. Ngeke ngisuke kuyena Jesu dawo yami yo. Cela ume khona lapho. Umnikelo kubonga speed point ushers nime lapha ngizonibeka isandla nje one touch in Jesus name. One touch. Our amen. Awuthini mntanami in Jesus name. Praise God. Let me anginibeke izandla ukuze nibuyele. In the name of Jesus Christ, I bless you. I bless you in the name of Jesus Christ. May the God Almighty give you what you have prayed for. Let it be in the name of Jesus Christ. May God give you what you have prayed for in Jesus' name. May God give you what you have prayed for. In the name of Jesus Christ, I decree for this grace and for this favor. In the mighty name of Jesus Christ, the anointing of Jesus and the power of God, may God give you what you have prayed for. May God give you what you have prayed for. May God give you what you have prayed for. I bless you in Jesus' name. I bless you. I bless you. In the name of Jesus Christ, I bless you. I bless you in Jesus' name. I bless you in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus, I bless you. Thank you, Lord. I bless you in the name of Jesus. Singasahlali phansi sime ngenyawo bazalwane. Bazalwane bekuthola ama envelope izola abuya namhlanje. You know ukuthi, let me just give you advice that you don't need to do it next time. In the presence of God, awuyenzi into kanti uqamba amanga. Sime ngenyawo sonke bazalwane. You know, the envelope oyithathile izolo. Ngicela nisimpostole officeini sine
usheshise nompostoli azoshesha eshintsha ngakho ngicela ne-asharishe umpostoli to office. All right, amen. Bazalwane, you don't take an envelope ungezukuyenza into akade ikhulunywa kwi-atmosphere. I bless you. I bless you in Jesus' name. Cause yazi ukuthi mawenza njalo uyithatha bese ungakwenza kade kushiwo usunesiqalekiso esesikhona. Immediately unje, let me give you, it is scriptural. Unjengomuntu ovula umhlabathi bese ugqiba ungafaka ngalutho. Umhlabathi lo ugqiba ungafaka ngalutho umila meva. Uyobona ulandelwa ngamakhesi when it comes to into ye prosperity. Kanti wena owawuthembisa njalo ungafezi. Ungayithathi envelope kanti uyazi ukuthi wena ulohlobo lungafezi. Ngicela nganyakazi sesithathe isibusiso ukuphuma iblessing ungayitholanga. Omunye waphuma kanti uzohlangana nezigebengu endleleni zaxabana naye zamgwaza kwaba ne challenge ukuthi uphume kanjani isibusiso ungasitholanga. Ungabovamise ukuphuma inkonzo ingaphela ngoba wawungaphuma enyangeni inyanga ingakasho ukuthi hambe. Manje usukwazi ukuthi ukhathale la inkonzweni wena wawuhamba niyohlalela inyanga ubusuku bonke. Ngokweqa nje kancane akapheni ngishi hour sewuya irritatheka wena. Ngiyakhuza umoya okwenza ukuthi umisbehave in the presence of God. Don't do it. Laba abathathela ama envelopes bengamangaka izolo ebemaningi. And laba bangabuyisanga ngiyacela ngicela ungaphindi ukwenze uma ungeze ukuyibuyisa. But I'm giving you another chance for tomorrow ukuthi niwabuyise ntambama. Cause I speak blessing upon you. You know bazalwane njengoba umprofet umpostoli umvangela uGambusha kade kwenza ubekwenza under the atmosphere kaNkulunkulu and futhi he was directed by God to do it. And when you act but wangayenza leyo nto ngcono ungayithathi. I bless you in the name of Jesus Christ. Ungaloko uthi uyithathe. Khona abantu asebaba nama envelopes agcwele emabhayibhelini nakuma diary abo. Bahlale nje makuthiwa kuyacoshwa bayacosha babuyisa. Makuthiwa kuyathathwa abayathatha babuyisa. Bapledge into enkulu kabi ungayazi ababuyisa. Cela siphamisele izandla zethu siphamisele phezulu. Kusasa 10 to 1 we are having a service la 10 to 1. Ntambama 6 to 9 Bishop Espizikali Kehla lizobe linathi. If kukhona laba abafisa ukuza sisakwenza lokho manape basakhona abama Uber lakho kuthiwa ulaji nihlangane rest then nikhulume then nibonane nomanape ngala invite her as much as you can tomorrow. Ngicela siphamisene izandla befundisi bazo masiqeda nje ukuthandaza bazoya ngale eofficeini bese uba usekitchen mamngwenya ungakephi mamngwenya namhlanje badla bonke. Okay bese kuthi ke ngathi kuthiwa ngathi kunesimo sokudla masiqeda manje ukuze ufike usulala ekhaya badla bonke ngithi siyabonga. Amen siyabonga. Okay asiphamisene izandla egameni lika Jesu. Ngizocela sithathe isibusiso manje umfundisi umkhizi ngiyacela uzothandaza mfundisi and then tomorrow siyahlangana la. Ngicela sivala amehlo umfundisi umkhizi azothandaza. Father, we thank you for the wonderful message and the wonderful work that has been done in this place. Siyabonga uNkulunkulu ukuba usinikeze ithuba lokuba sibuyele ekutshalweni endaweni yakhe ebukhoneni bakho. Ezisihlukana we speak a blessing phebe impilo zethu esakhe isandla esingafinyeziwe uselulele kithi esakhe sibusise singanezela usizi kodwa sidonsa ingcebo masehlele kithi ngabanye ngoKristu Jesu ophilayo manje naphakathi uthando laba uNkulunkulu musa inkosi Jesu makubuse phakathi kwethu azabuye ezolanda ibandla lakhe. Amen.